jela ukhona ube namazo wandlulisa enkosini uthembekile Nkosi. Unamandla uyaphila. Manda uthembekile. Ngogcwele ngoluniko lakho. Siyakuthokoza. Sithembe wena uNkulunkulu ufudayo. Ungafaki lutho. Siyabonga kwakho. Asinayo inqaba. Asinayo. Wewe Jesus siyaphakamisa Nkosi. Kunamandla kulengalo. Kunamandla kulengalo. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. Oh, bless
Shakes up the polo. And I look at the shut up. Oh, but I'm afraid. Shakes up one more time. He's going to enter the place. Jesus Christ. Hallelujah. We bless the living King.